Bengele wonke umuntu kule channel. Hey, ziningi izinto ziyenzeka kumaskandi. Kunenkulumo nje encane laphana. Umlandeli, umuntu othanda umsebenzi kaKhuzani. Angazi noma umlandeli wakhe noKhuzani, kodwa-ke uveza nje izinto ey'ningi ezinhle egameni likaKhuzani Dlamini-Lenze. Engicabanga ukuthi abantu abaningi mhlawumbeni especially abamthanda uKhuzani nabanye abangamazi abezwa ngabantu izinto bangayilalela befunda okuthize kuyo. Nayi le video or le voice note iyalandela. Niyithokoze sakahle. Guru medias as well. And mfana, I want to tell you something. Ngifuna ngibongise nakubhuti uKhuzani, he, yazini ungikhumbuza ngey'nkathi when we started working nabo Kabza when I was still an upcoming, Mfana, he's someone that I respect in the industry, and his working ethics is beautiful. Mfana, le nto yasenzile yona la, not kumina nedwa, not kuwena, but as an Alexander, as a whole, as the whole group nje, as kwi-charity gig yonke lena esiyenza year in year out, it's big. Yazi ngiyayibonga le ndoda. Umoya wayo phansi, and he has shown us how appreciative he was to be part of this journey, and amfana ngicela ungibongise kakhulu. No, amazwi ngekasho how I feel. Every time engabe ngena ku-Facebook nje, I see his videos, I'm like, yeah, le ndoda le, the things he did on stage, as he performed all-heartedly, he's what one should call artist. Ngilala namhlanje la stadium for the last time, and then kusasa ngiyohlala phansi and just count izinto nje ngibone lana la. Mengiceda mntakababa noma ethi ngaba kusekusuku kanjani, noma ngaba ntambama or ngaba semini kusasa, ngizokuthumela imali kabhuti. And I think nawe mawuzomthumela yona, please uphakamise ukubonga mntakababa. Like he's someone that I think ukuthi it had to start the relationship like Alexander or Joburg for us. It had to start somewhere. And njengamanje njengoba iqalile, I don't see us not working with him in any of our gigs coming forward. This man is Nkosi yami, fun. Each and every gig esoyenza, we will have him on our lineup. He's just dying, fana. Ungibongise mntakababa. But tomorrow asimvale. Tomorrow let's sort out his payment. And even thank him further. Njengoba ngisho ukuthi I've got these all interviews coming. Fana, mina I'm gonna sing his praises. Hey, angakhuluma kuze kushona ilanga mntakababa, kodwa ngiyabonga kakhulu. Yeah, we'll sort out his payment kusasa, ne? Abuja!